Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngineze highlight interview Makhumalo lapha kuZalo noGabisile. Ngizothi nje amanqampunqampu. Uma ufuna ukuyibona i-episode ayizolo kuZalo. Kuyavela ukuthi uMakhumalo ufike eMzumbe ena-12. Ubaba wakhe wathenga umuzi eMzumbe, waqhubeka nesikole eMzumbe kaMadlala isigodi. Ngiyakhumbula uma ngabe ethi kuMseleku ucabanga ukuthi ezwe ukuthi la esigodini sakaMadlala iy'ntombi zenze njani njengoba bengaphansi kwaleso sigodi. Shuthi uMakhumalo ufike ena-12 la eMzumbe kule ndawo la uMseleku akhulele khona azalwa khona. Waqhubeka-ke nokufunda waze waqeda eseseMzumbe ngoba ba-relocate. Kuze kuthi-ke benze ihlaya la ubonga ubaba wakhe ngokuthi a-relocate bezohlala eMzumbe. Yingakho esegcine waba uMakhumalo Mseleku ngoba isibongo sakaMseleku usithole eMzumbe. Mayeqhubeka uthi chaza ngempilo yakhe, uthole ithuba walisebenzisa. I saw an opportunity and I capitalized on it. Wathi baningi abathola amathuba bengawasebenzisi. Nabanye bathola amathuba babone sedlulile ukuthi kwakuyithuba elihle leli. Wathi baningi aba-present-wa ngala mathuba ngoba noma ngaleli thuba. Kodwa wuye namhlanje ovela lapha kuZalo ku-SABC 1 nakwezinye iy'ndawo because walibona leli thuba, walisebenzisa, walibamba ngezandla zombili. Mayecelwa ukuthi-ke anikeze abalaleli amagama, uthi iphupho lakho libambe ugijime nalo. Libambe ulichaze, kukhona oyothi uma ulichaza befithe in kube yilabo abantu abazokusiza. Abanye abazulizwa kodwa unga-give up. So kahle kahle uMakhumalo kuZalo ubezo-motivate abantu njengoba uyizwa nje le ndaba. Ilele ekutheni uma unephupho ungahlali phezu kwalo, sukuma uphithizele. Bakhona abazongena la kufanele ukuthi bengene khona, abayi-part ye-journey yakho, abayi-part ye-story sakho. Ningixolele ngikhuluma kanje, ngiqalwa yi-flu, angazi ukuthi izwi lami liyaphela noma alipheli. So guys, uMakhumalo ubekhona just for one night ukuthi ezo-motivate abantu, avele for 10 minutes or 5 minutes kuZalo. Lokhu enginichazela khona okunye akukhulumile. Uma ungakwazi ukuthi uthole i-episode le eyayizolo, usungayibukela uyizwele ngokwakho. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Ngiyabonga, angiqedi kakhulu.